Esamba phambili indaba namuhla Bashaya Amakhala Ngolwezincwadi ZOKUSHAYELA ilembe lishayeke kakhulu ngesikhathi sezibhelu kanti umdlavuza izosebenzisana nabelaphi. Lezike izindaba zo1K ZNTV fundela usamkeliswa Nqulunga ngikubingelele mbukeli. Inhlangano yezikhungo eziqeqesha ukushayela kwaZulu-Natal ubumbano driving school operators ishaka Amakhala ngenkulumo kaNgqongqoshe uMnyango wezokuthutha kuleli ufikile embalule ukuthi ke kusazothatha isikhathi ukubuyisela isimo kwesejwayelekile ngezincwadi zokushayela. Okhulumela le nhlangano uMzwandile Zondi uthi inkulumo yokuthi ke kuzothatha izinyanga ezine ukubuya komshini okuyiwona wodwa okhiqiza ezokushayela kuleli osayolungisa kubaqhathaka namakhasimende abo. Abemboni eqeqesha ukushayela esifundazweni kwaZulu-Natal bakhathazekile ngenkulumo yaloyo onguNgqongqoshe woMnyango wezokuthutha kuleli ngodaba oluthinta umshini ukhiqiza izincwadi zokushayela. Lokhu kuvezwe iloyo okhulumela inhlangano ubumbano Driving School Operators Association esifundazweni uMzwandile Zondi njengoba ke ethi lokhu sekubafake phansi kwengcindezi kumakhasimende abo kanti futhi bakhathazekile njengoba lokhu ke kuzobhebhezela umkhuba wezincwadi ezingumgonyathi. Lokho thina sikubona siyimboni yama driving school njengento esinikeza inselelo enkulu njengoba senza umsebenzi wokufundisa abantu ukushayela ngaso sonke isikhathi usuku nosuku kuhlela kunabantu abaye ema testini beyophasa bethola ama temporary license abalindele ukuthi after 3 months bazokwazi ukuthi bethola amakhadi abo. So sibona ipadlock lokhu iqhubekile nokwanda sinathi lokhu sihleli nengcindezi ngoba abantu ama temporary license lawo abasuke bewatholile asuke bemaningi kakhulu namanye asuke ngewona ama temporary license asemthethweni ama fake. So umuntu ezethola ukukhululeka ngoba sekufike ikhadi ukuthi cha ikhadi leli iyona license yami yangempela kanye ne-insurance companies amaningi ayakholelwa sekuthenini akube khona amakhadi ama license uma umuntu ezoprocessa into ethinta indaba yepolice yemoto. So kubalekile kakhulu ukuthi uminister uma kukhona izinto ezenzakalayo nemboni yama driving school akakayazi ikhona iyaphila iyasebenza iyabasiza abantu bethola ama license. So siyacela uminister akake ehlangane nabantu bama driving school ziningi ikhalo esinazo ngomnyango wezokuthutha ikakhulukazi ku national. Le nhlangano iveza lokhu kukhathazeka kwayo kulandela isithangamna bezindaba saloyo onguNgqongqoshe wezokuthutha kuleli ufikile embalula nalapho ke edalule ukuthi kuzobathatha cisheke izinyanga ezine ukuze bakwazi ukukhiqiza izincwadi zokushayela ezibanjezelwe ukufa komshini okhiqiza zona ke belu izincwadi kwaziseke ngasekupheleni konyaka owedlule kwavela ukuthi ugodwa vo umshini futhi ke ufile kwaziseke usumdala. Umbalula uthi ke baseyinhlelweni zokwethula uhlelo olusha lwezincwadi zokushayela kuleli. This machine is old. We are among the fewer countries that still have this machine. All countries have sprung into action. They no longer produce the same licenses that we have. That is why we are moving forward with the new driver's license regime that we've got to implement. The implementation of a driver's license is not only a call by the Department of Transport. It involves security agencies. So from 2019, all sorts of comparison, security features of the new card, that mission is undertaken. Up until the state security in this country say yes, we cannot move. And then up until last year, that work has been completed. And now it is ready to serve before cabinet, and we sprung into action in terms of the new driver's license. But your driver's license that you possess now is one of the best in terms of the security features, but it will be inadequate in terms of using it as an identification particularly. So the one that is coming is going to take you out the way you are. Ithimba lezindaba lihambele lapho kusebenzela khona izinkampani ezahlukahlukene ezifundisa ngokushayela enkabeni yedolobha iTheku njengoba ke abantu besaqhubeka nomshikashika ukuyitholela izincwadi nababeke sebezwakalisa ukungenami kwabo ngalokhu bethi ke kuzobabambezela kwaziseke iningi labantu lifuna umsebenzi odinga zona belu izincwadi zokushayela. Ngizofundela ukudriver, ngizofundela i-license u-code 10. Lokho kuyinkinga enkulu impela ukuthi kuzoba nama-delay kuyaphazamisana ngoba abantu abaningi bajahe ukwenza ama-license ngoba befuna imisebenzi. So lokho kuzosibuyisela emuva ngoba kumele silinde amalokho njani amakhadi. Cabanga ukuthi kumele bayilungise le nkinga ekhona ngoba abaningi abantu abadependela kulama license abazowenza ukuze bathole imisebenzi. Ezindabeni zo1K ZNTV
kube kuntombi khona mvubu ngesethekwini. Imeya kamasipala iLembe uThobanishandu baluleke ezinye zezinhlelo abeza nazo njengomkhandlu nabazimiseleke ukusifeza. Umthiya ukuthi sebeshayeke kakhulu ngesikhathi sezibhelu nokutasha kwempahla ngoNtulukazi nyakene kanjalo ke nezimvula zakamumva zishiyeke umonakalo omkhulu kubantu basemabhizinisini. Konke ke lokhu kusho kwisithangami nabezindaba ebesesamahhovisi awo lo masipala. Imeya kamasipala wesifunda iLembe uThobanishandu uthe bebethule ngokusemthethweni izinhlelo zabo abazimisele ngokuzenza ngezinsuku ezi100 bekhona ehhovisi. But I think that's sifisa ukuzenza noma izinto esifisa ukuzenza beyokulotshwa ibayibheli lezolukwazi useletha amanzi lapha eSebe Clinic ngoba eSebe Clinic abantu baconnectile illegal endleleni kuma pipe yaSebe basizolotshwa ilinye on top of that one abantu abakhonekile kulona lelo lihloso sile clinic because wana service clinic nabantu abangabayilapha ngokuthi bafuna ukunakekeleka ngokwempilo ifisa kushoda amanzi ke kuba yinkinga kakhulu. Now sikhona iprogram ke enye ekhona eqhubekayo ongoing ama toilet iba nama toilet awu490 azolontwa wonke noma akhiwayo ongoing lawo into ethu yamaphumulo emandeni iyenzeka lo program leyo. uShandu umemezele ukuthi iLembe likweletwa imali elinganiselwa kwizindodla ezingu536 million randi. As we speak kunama leaks enzakalayo nama leaks azodinga imali siswafix siyiLembe abantu bayaconnecta illegal kuma main pipe eLembe bese ama reservoir engagcwaliswe capacity ukusakwazi ukuthi amanzi aye nasemzini yabantu noma abantu bekwazi ukuxhuma ukusikhona abanye nabaxhuma illegal namaphampu kumele siwa maintain so abantu kubaluzile basipay for amanzi sikhuluma nje iLembe likoletwa 536 million that's half a billion imali esikoletwa abahlali baselembeni kodwa ke zikhona ke nezinhlelo phela ekhona ke for abanye abangana konke ngakho sifuna ukwenza lento ye data cleansing so isuna ukuthi lo 536 million nje basekubhila ke sekubhila vele kufanele nisekubhile vele. Kanti nosomabhizinisi abasebancane nabo bazohlumula njengoba khishwa imali elinganiswa loku 5 million randi ukubaxhasa. Ikhona nenye imali engango 5 million iLembe ezobe likhipha ukulekelela osomabhizinisi abasebancane endaweni zala zakhele iLembe abafithekayo ngama unrest lawa enzeka last year ngoJuly 2021. So sihlose khona ukuthi sisiza ama informal traders silekelele ukureplace i-loss capacity and associated stock sibuyise support various activities through the business incubator. uShandu memezele ukuthi bazoqinisa ubudlelwano babo namakhosi baphinde bahlele umcimbi wokuthi bawuqwashise ngendlela elindeleke kuba basebenzisane ngayo. Uphinde wakuveza ukuthi ke umasipala iLembe uthole umbiko wokuthi amabhuku wawo mahle futhi ke ahlezi ngomumo lokho ke okubizwa ngokuthi i-unqualified audit. Ezindabeni ze1KZN TV kubika uAnda Dube ngikwaDukuza. Njengoba ke inyanga uNhlolanja kuyinyanga yokuqwashisa ngesifo somdlavuza usonhlala kahle ngaphansi kwenhlangano eqhuquzela ukuhlolelwa kanye nokulisana nesifo somdlavuza iCancer Association of South Africa uSithabile Mtolo uthi ke ngeminye yemizamo yokuqinisekisa ukuqwashisa nokulisana nalesi sifo sebethatheke isinqumo sokusebenzisana nabelaphi bendabuko. Uthi ke lokhu kuhlanganisa ukubanika uqeqesho olumayelana nokuhlonza izihlobo ezahlukene zalesi sifo kwazise ke iningi labantu lithembele kubo uma bengaphathekile. Umtolo usho kanje uthi ke lenyanga ihlonze njengokuqwashisa ngalesi sifo kanti ke isiqubulo salonyaka sithi sivala igebe elikhona ukunakekela abantu abaphila nomdlavuza. Isifo somdlavuza saziwa njengezinye ezingozi kakhulu emhlabeni wonke jikelele kanti ke impi yokulisana naso isalokhu iqhubeke njalo njengoba ke kuqale inyanga uNhlolanja neyahlonzwa ke njengokuqwashisa kanye ke nokugqugquzela ukuhlolelwa kwalesi sifo. Inhlangano iCancer iqhubha umkhankaso wayo wokusabalalisa lo mlayezo. uSithabile Mtolo ongusonhlala kahle kule nhlangano uthi ke bayaziqhenya ngebanga eselihanjiwe kulolu daba njengoba ke iningi labantu sebenalo ulwazi futhi ke bekukhathalele ukusihlolela lesi sifo kepha uthi ke sebethathe isinqumo sokubambisana nabelaphi bendabuko ukubaqeqesha sebakwazi ke ukuhlonza izimpawu zalesi sifo kumakhasimende abo nokungasiza ke ukulekelela ukutholakala kwalesi sifo masinyane. Bazotraina noma bazoqeqesha abantu ama-traditional healers abantu abaphila emakhala khizangoma ukuthi bazi ngalesi sifo ukuze umuntu noma efika kuyena ekhaya umuntu oyisangoma
akwazi ukuthi amluleke kabanzi ukuthi azi ukuthi imapha ama signs and symptoms e-cancer nokuthi mhlambe if kuukuthi iyona i-cancer akwazi ukuthi amrefer ke to the medical doctors instead of ama traditional healers. Kuzokhumuleka ukuthi lesi sifo sahlukene emxhantela eminingi njengoba ke sekunezinhlobo ezahlukahlukene kubalwa phakathi umdlavuza webele, owesibeletho, owamankwahla, owamaphaphu neminye ke eminingi. Kanti ke ziningi izimfundiso abantu abanazo ngalesi sifo njengoba ke iningi elikholelwa ukuthi intsha kayikho ke sengcupheni yokuhlaselwa yilesi sifo, kepha ke umtolo useke kuyingozi kakhulu lokhu kwazise lesi sifo ngasikhethi. I-cancer ayinawo umnyaka, ayinalibala, ayinayo gender, ayikhethi ukuthi umdala noma umncane, inga-affecta noma ubani because wonke umuntu uzelwe vele nama-cells akhona emzimbeni. Ekuwukuthi mangabe lama-cells asebola eseba ngendlela engafanelekile ekhoza ama-cancer cells, sekuyaba ukuthi lapho une-cancer, whether you are 4 years old or you are 40 years old. If kuwukuthi ekhaya uyazibona ukuthi khona ama-symptoms onawo noma izinto ey'khomba ngathi unesifo somdlavuza, it depends ukuthi uyizwa kephi into. Umuntu asukumeke ayemtholampilo seduze afika abachazela ukuthi nakhe nginakho, ngiyacabanga ukuthi mhlambe ngenzeka, ngicela ukuthi ningitest. Omunye uzothi pain isesinyeni, uzoya esiclinic bamenze i-pap smear. Le nhlangano izogcwala izitaladi osukwini lwakusasa kwaze seke izosingatha uhambo lwamakhilomitha 5 eMgungundlovu ngenhloso yokweseka labo abahaqekile, iphinde ke ingenise nasezindaweni ezingamalokishi nasemakhaya. Lolu hambo liyasiza ukuthi babone abantu abanesifo somdlavuza ukuthi sime nabo kule fight against i-cancer. So bese sihamba sivakashela like singena ama clinic ahlukile emphakathini ukuqwashisa abantu nge-cancer ngalesifo somdlavuza. Siqhuquzela abantu ukuthi basize ngama donation ukuze sikwazi ukuthi siqhubeke sinakekele ama care homes wethu abantu abanesifo somdlavuza ukuze nawo lama care homes akwazi ukuthi anakekele ama patients ukuthi noma abanye mabesuke emadolobheni akude bakwazi ukuthi bafinyelele lapho bazobethola khona i-treatment. Ezindabeni zwaNKZN TV kubi kuntombi khona Mvubu ngesethekwini. Asike sithishelele ke ezitolo siyabuya futhi nezindaba. Ithimba lezindaba kalibe nengxoxo ekhethekile nemeya kamasipala waseNkandla uMbekiseni Biyela osanda ke nakukhethwa kulomkhandlu njengemeya entsha elandela kube yimeya ngaphambilini uThamintuli oseyimeya yomkhandlu wesifunda iKingcetshwayo. Umasipala waseNkandla ke wakhelwe kakhulu izindawo zasemakhaya nesisaleleke emumva ngokwezentuthuko kanye nokwentuthuko okwamathuba omsebenzi. Umenzi wake usilandise kafushane njengemvelaphi yakhe nentatheleke yeziko lezindaba uThabane Maphumulo. Umasipala waseNkandla enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ungeminye yomasipala abanezindawo ezisemakhaya ezisasilele emuva ngenqalasizinda. Emva kokhetho lohulumeni basekhaya mhla lolunye kuLwezi ngonyaka odlule kungena imeya entsha kulomasipala okuMbekiseni Biyela weqembu le-IFP. Ubiyela uthatha izintambo kuThamsanqa Ntuli weqembu le-IFP ubesephathe lomkhandlu isikhathi eside noseyophatha umasipala wesifunda okuyiKingcetshwayo. Umntanenkosi Biyela kwingxoxo ekhethekile abenayo nethimba lezindaba le1KZN TV uyachaza kabanzi ngaye nanokuthi ngabe uthando lwezepolitiki luqale nini kuye futhi ubani abukela kuye okwezepolitiki. Ngokuzalwa uthi umama ngazalelwa eBaragwanath eJohannesburg. Impilo yami nje ngisemncane ngikhulele ngihlala khona eGoli. Indawo bathi kuseLukop lapha ubaba la wayetokoza khona. I came back ngazofunda uqala isikole. Ngafunda eNtombeni. Ngabe sengiyofunda eNgwegweni. Ngabuya ngazofunda evela ngaye. Kube sekuba ukuthi ke indoda ngokwezimo ezayiphoqa kwafanele ithwala amajazi buyele eGoli. Lapho engafika khona ngangena kwi-Department of Correctional Service. It was 1993, 27 June. Sekunesikhathi impela.
ngasebenza maximum prison for 9 years. Ngabuya ngaba medium C for 1 year. Ngabe sengibuya ngezinkandla. Ngazosebenza enkandla. It was 2003 until last year November la khona engende of khona i-resignation sengizoba bese ngiqala la ngomhla 17 December. As ipolitiki, I remember ngo-1980, it was 87 la khona intsha kakhulukazi yangapha kuGoli kuGauteng yayibuya izofunda ngapha. It was the first time ukuzwa even noMandela ukuthi there is somebody okuthiwa Mandela. It was 1987 because ngikhula mina bengazi ukuthi there is this thing okuthiwa i-black power. We were told ukuthi labo bantu labo bangamavukela mbuso because i-environment engangihlala kuyona mina kwakuvele phela kuyi-environment yasejele la khona kwakuphethe khona kakhulu abamhlophe abakhuluma ulimi lwesibhunu. So nje umuntu wayengaqondi kuyo yonke lo mnyaka ukuthi kwenzakalani until 1987 where wawuthi mawulalela uzwe ingane iqhama ngapha koGoli sithi siyaxoxa emakhaya kuthiwa hey seniqalile sekukhona abanifaka umoya ongalungile, but I knew ukuthi kukhona inkatha ngoba futhi nasezikoleni kwakuyinto nje sasiyazi ukuthi kukhona inkatha kodwa it was a cultural movement. Fortunately ke mina inkatha angiyithandanga ngoba ezinkatha ngayithanda ngoba umntwana akaphinda ngene ezala umntwana nami ngizala umntwana. I was hooked lapho ukuthi umntaka mami lo ngakho ngizomlandela until umuntu eya ngokuya kuvuleleka ukuthi sikhuluma ngani la. Ngase ngithola ukuthi ngempela amalokhuzana ama principles nama values enkatha iwona engwenza kangcono emzweni yami. Ubiyela njobe ezalwa ebukhosini uveza ukuthi ungumuntu okholelwa ebukhosini futhi abantu bavotelwa abantu bamakhosi. Njengoba ethatha izitambo zokuhola lomkhandla iminyaka emihlanu uthi into ebahlalele ukuthuthukisa le ndawo yasenkandla. Abantu esisebenza ngaba nabantu abasivotela abantu bamakhosi. You can't exclude amakhosi kodwa futhi ubudinga imiphakathi yamakhosi ukuthi ikuvotele. Amakhosi ayinsika yeqembu lethu lezepolitiki okuyinkatha. Ngakho ke ilunga nje leqembu lenkatha ukusebenza namakhosi yona into engiyithandayo nengiyifisayo kuvele siseyinhlelweni zokuthi sibe nje nomhlangano omkhulu ozobe uinclude amakhosi sihlale phansi sixoxe asinike umkhombandlela. Kanti uphinde wakhala ngokuthi abantu bakuleli basadonsa kanzima emva kweminyaka engama-27 bathola inkululeko. Siyinkatha yenkululeko sine manifesto yethu esiyithulile siyokhethweni. Ukungalingani kubantu amathuba emisebenzi kodwa specifically ngokwenkandla umuntu akalali issue yemigwaqo yasenkandla is a thorn on the flesh. Issue yemigwaqo yasenkandla indawo yasenkandla deserve better. 27 years umphakathi uyavota kodwa kunoma kube ngcono kuwest kakhulu kuyaqhubeka kuba west. Uyabuka nje kulezi imvula ebezikhona kuthana umonakalo oqhubekile wenzeka ngoba imigwaqo yasenkandla ayinakiwe. Intsha yethu ihlele emakhaya ingakho nje even namhlanje sithi asilekelele ngokuncane umkhandlo nakho ukuthi intsha yethu ikwazi ukuyocosha amakhono angcono ukuze ibuye ibe usizo emphakathini. Okunye kumkhalisile kakhulu
Ufanisela kuleli nezwe laseZimbabwe njobe isila kuleli seliphila ngesikweletu kanjalo nenkohlakalo. Now there is a thin line between Tina as South Africans and Zimbabwe. There is a thin line economically. Imali eSouth Africa, umnotho waseSouth Africa hayi ngoba ungekho kodwa umisuziwe. How can singaba yizwe elingaphila ngamalungu? Siyizwe linjani eliphila ngamalungu? Nawe again kuboleka inkece, nawe again kuboleka inkece. Kwayona lenkece ozothuzwa isisetshenziswe ngendlela ongekiyo. So we need intsha yethu ezothi wake up ihambe iyothatha ama skills ezikhungweni eziphakeme zezemfundo ukuze izwe lethu liphume ebheni eselingene kubona msakazi. Ubiyela uphinde waveza ukuthi baphezulu kwezihlelo zokufakela zonke izindawo zasenkandla ugesi. Singena nje ikhansela edlule. It's above 90% now ukufakwa kagesi wasenkandla. Nathi sizoqhubeka lapho ikhansela edlule egcine khona sifakela abantu basenkandla ugesi. Ngiyazi kuneyindawo nje obukayo ukuthi isimo sakhona sibi. Indawo efana noMaqashiya, indawo efana noNgwelevu, indawo efana noCuphucuku Ward 11, indawo efana nakoMaphumulo ku Ward 4. But sesifikile ekuthenini umphathi wakhona usizakale, usonkontileka usefikile ukuthi umphathi wakhona awusizakale uzoqala nomsebenzi ungekudala. Kuzokhumuleka ukuthi indawo yasenkandla yilapho kusuka khona lo wayengumongameli wezwe Jacob Zuma, kanti ubiyela uveza ukuthi basezihlelweni zokwakha inxanxathele yesitolo basuse irank lamatekisi lapho likhona ukuze kuthuthuke le ndawo. Imigwaqo senkandla isayinkinga kakhulu nokushiya abantu bekhala ngenxa yezikhisi ezigcwele imigwaqo. Kanti lomkhandlu uthi usuzamile uxoxisana nomnyango wezokuthutha esifundazweni KwaZulu-Natal oholwa umama uPheki Nkonyeni okuyiwona obhekene nokulungiswa kwemigwaqo. Yize emusha kulomsebenzi ubiyela womkhandlu wesenkandla kodwa uthi usebenzisana kahle noza kwabo okusomlomo kanjalo nesekela lakhe kanye namakhansela. Uyena wazi uformer president ukuthi cishe angathi wenzani enkandla, but thina ezikhansela ekhona sifisa inkandla benje. Ingakho nje umsakazi kuyikhansela kade ihleli kade sithatha isinqumo sokulekelela ukuthi inkandla ayishintshe esimeni okuyizona. We took a decision ukuthi ezikukhona abasithembisayo ukuthi bayafisa ukuzosakhela. We took a decision ukuthi sigudlule irank yethu siyibeke kwenye indawo ukuze kube khona umsebenzi oqalayo ukwakhiwa. Njengamanje mangokungena kumgwaqo OP50/3 kunenkampani lapha ezama ukuzivalela lemigodi emibi ngalo okungokwesikhashana nokho ukubambisa nje ukuthi ngoba uMEC vele ubesithembisile ibudget ka2.4 billion ukuthi kulungise imigwaqo einclude o707 OP16 o708 so kuhle kakhulu ukusebenza noma idepartment isisazisile ukuthi inenkinga ikakhulukazi kuba shayeli kwale mshini ke lemkhulu ebizwa ngoma TLB nama grader bathi banenkinga ke yokucosha abantu abanalawo ma skills okuyinto esiyibukayo esiyibukele eduzana njengomkhandlu futhi njengoba ukukhuluma nami nje emsakazi usomlomo nginaye khona manje ngoba sibamisene ngendlela esimanga including uDeputy Mayor na yonke ikhansela ekhona sibamisene ngendlela esimanga. They are trying by all means ukulekelela as sifika thina kwikhansela. Imikhandla eminingi ibhekene nengcapha yembhikisho nalapha imiphakathi isuke ifuna izifuno ezisuke zithenjiswe ilamaqembu ngaphambi kokuba kuvotwe. Kanti ubiyela uthi ukugwema into efana naleyo uxoxisana nomphakathi ngaso sonke isikhathi ngemsebenzi yomkhandlu. Umphakathi kumele wazi ukuthi senzani.
Because umphakathi into wenza ukuthi uzufika esimeni sokuthi ube namatoyitoyi ingoba kungekho ukuxoxisana nomphakathi ukuthi njengamanje ikhanseli la njengamanje yini ezokwenzeka yilokho kuphela esizokwenza umsebenzi. Kanti izikhulu zomkhandlu kubheka ukuthi zihambele izindawo ezahlukene ezakhela indawo yasenkandla ukubheka isimo semgwaqo njengoba kade kuhlasele izikhukhula nezishiya imigwaqo imiyagebhugebhu. Sizophuma siyo-assessa thina not ukuthumela sizophuma siyo-assessa thina imigwaqo yasenkandla le ephazanyiswe yilezi ikhukhula bezikhona kuthangana lokhu ebese sithumela ku-Department of Transport ukuthi selekeleleni 1 2 3 njengamanje kade nje sisayina sithi cha Ngcetshwayo i-yellow plant enayithatha nathi izolekelela wonke ama-locals sesiyayicela ukuthi ayikibuye phela izinkandla sikwazi ukuthi silekeleleke ezinye zenhlelo esibhizi ngazo lezo msakazi ukuthi umphakathi wasenkandla ngoba without inqalazizinda ayikho into ongayenza. Ubiyele uthi angeke azishiye ngaphandle ezemidlalo njengoba zithakazelwa kakhulu yintsha yakule ndawo. Inhlelo zezemidlalo zemidlalo zentsha yethu intsha yethu iyadinga ukuthi ibe exposed emakhonweni ezemidlalo ukuze ikwazi ukucosha ukuphila ngoba ezemidlalo manje akusafani nathi thina ibhola sasiliqubula njengoba kuthiwa hayi uyadlala kodwa manje ibhola ithe usekumsebenzi ngakho ke isports isona isiseqhulwini esisibeke phambili kakhulu umsakazi. Lo mbiko uhlanganiswe uThabani Maphumulo kanti imfanekiso yacoshelwa uThulani Mbewe ezindabeni ze1 KZN TV enkandla. Bukeleke nasi isimo sezulu. Bukeleke ilezi besikuphathele zona mina nawe sihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo nginifisela impela sonto emnandi.